ngaphansi kwezandla zakhe. Ishilo ingane yathi okunye uke walizimali ama-offers asabekayo angakwazi ube ngcono kakhulu empilweni. But sikhumbula uthina abangcwele siwumsebenzi wezandla zikaNkulunkulu uKristu Jesu. Sakhela ukusenza umsebenzi wakhe. Which was never too late to start your ministry. It's never too late. Awuthi ngisemncane ngisazoshada cha. Kwa-Israyeli khona inkosi ayina-8 years uJosiah yaqala yaba inkosi. Nangizwa bazalwane kodwa waba nomuntu ozommentorisha ozomgada kodwa iposition wayinikwa as a king as young as he was. If you look at David, he was very young and not 17 kodwa wagcotshwa ubukhosi. Hawu mantombazana singakwenza nathi ne singumsebenzi wezandla zakhe. Singumsebenzi. Uyazi ukuthi umuntu owazi ukuthi ubizelweni uzonzana endlini kaNkulunkulu bazona definitely akenze njengabo bonke abazalwane. Akalihambi uhambo labantu. Babona akalihambi uhambo lamantombazana akhona. Akatholakali noma kulaphi. Akakhulumi noma yini. Ubuye istandard salo sethile onguKristu Jesu Nkosi. Bese nyathela encike enyathelweni zakhe. Oh bazalwane, amen. Oh amen. You are a new creation when we start with Sisha. 2 Corinthians chapter 5 to 7 verse 17. We start with Sisha. Manje uma kuthi umuntu wesidalo esisha nomuntu uphendukile uyishiya completely indlela kade ehamba ngayo. Senfikile 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Funda mamgcobo kafishane. 2 Corinthians chapter 5 5:17. Yes. Kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha okwaqala kudlulile bheka sekuvele okusha. Amen. Uma nje umuntu ekuKristu Jesu okokuqala kuyadlula bese kuyavela okusha. Manje sikhonza nendlubu evange abantu abamemhlabeni abantu ongaphelanga into kwaqala enye. Awasizwaneni abantu ongaphelanga into kwaqala enye. Umuntu Nkosi yami siphilani angiphinde siphile esikhathini la khona abathi basindisiwe ungamboni umuntu eqeda bese qala ashiye bese qala okunye. Amen. Umbona nangendlela akhuluma ngayo ukuthi lo muntu hayikhona aqala akudlula ngokudala kwavela okusha. Umbona ibehavior yakhe ekhaya ukuthi lo mntwana lona mabele bevuka ngo2 ntambama naye usenza kaseni ngoba yikho into ekuphelela siyaqala. Oh bazalwane, amen. Phela thina sithe sisibonelo nangenkambo nangenhlanzeko. Manje iyadinga into ethi aqale okuqalile enze kokuphela kokuthize. Khona okuphelayo bese bakhona okuqalayo. Oh amen. Ngicela ukuba nje ivangeli elidala elalithi uma ekhaya kune roster ekhona ebekiwe. Hayi musukile ngabe usuyakhola wena babe awuna roster wena wenza inoma yini noma inini. Usabanga roster namanje. Ubanga kwabantshontsha eresi namanje. Maye beka umntwana efridge nawe yakho yacozula. Usabe kulobugebengu namanje ngoba yikho into ephele kwasekuqala ukuthi umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Okokuqala kuyadlula bese kuyavela okusha. Simbona ngani umuntu odlulelwe izinto ezindala? Simbona ngani umuntu oqalelwe impilo entsha? Oh amen. Ukuthi intando nentshisekelo yakhe isisentweni entsha aseyenza manje. Oh amen. Lokho besimaze yikho akaseyikho kahle kahle kodwa ikhona into eseshintshile. Bafakaza basekhaya bathi ayi ngempela usibanibani useyakholwa. I still preach that gospel. Ukuthi umuntu umbona ngenkambo even ekhaya.
umbone enkonzweni ukuthi uNkulunkulu akasweli abantu abasha uma sebephenduke kahle abantu isithando sami uyatholakala endlini kaNkulunkulu amen hawayibonga inkosi angapheki omama bonke bayapheka ngale kodwa mina mfana ngiyeza inkonzo yenu kodwa abanixoshe ekhishini omama ngoba nixakile nigcwele nizosendolekelele hayi ukuthi baze banilande bathi osenizogeza izitsha bayapheka omama bayaphaka bageza izitsha ukuthi siphila lamantombazane angaqedanga bese yaqala amen bahujwe emakhaya bahujwa nala endlini geza izitsha sisana usentala ugeza izitsha ingane eziningi bahubhi content ngisho kenini basemnyanga bahubhi content amen kala khona lokho uthi yabona ukuthi ayi wena mama awuveli nawe sodwa isithombe ngoba uhlele emabhodweni bese ngithi baba umama untombaza kamncane untombaza ngathi useyagana udadewethu kodwa kana mabele koze kufika sokuganwa umfana wethu mama sibuko kanti natshalani lapha ya uthe vuka nje hello South Africa unangi nalandele bayithenga belele ekseni yonke into esichazela umuntu akenzile ngisho endlini ngoba akuphelanga kwaqala amen yekeni lento bantomazana kumsinile bathi umntwana asiba asiyekeni hayi ngikazi namapijama uyojima uyasitshela utama Egyptian collector ina makhothini Egyptian sheets uyasichazela ubaba yiza niduvere lubheke uyakha yena uphile foni uyobani unkosikazi wala ekhaya mefo baba bamncwa ngasingena emshadweni manje bamncwa mefuna ukudla uzamusa kawimbi odla kawimbi ngoba uzama akaqedanga kwaqala khona into esalayo bese kuyavela izinto oh amen sathandana ngithi hayibo bantu be content amen abantu be nami ngiyishaya icontent amabhodwe ngiyazama nami akade sipheka bona mama no sekhona babungu basebenza kuyo oh becoming yindlela bubeka amabhaya emhlophe athi umuntu wena awu nami ngena ngoguqa emotweni imsangana yamadimoni into ezithundubalisa amandla evangeli kanti lethi inkosi ivangeli lingamandla kaNkulunkulu lisusa umuntu ekholweni limuse ekholweni amen kodwa sisandela abantu abantekenteke hayi mani abantu abantekenteke amantombazana antekenteke amen into wishinoma yini ewusho ukuthi umuntu nje kucelwe umngane wakhe wayesefaka ibhandi noma yini ishona naye mama lenje befona ifuzi lamunike mama kilekelele konke efaka ibhandi boswa la emhlanje bese becoming bese sazibani oh becoming yabona becoming yabo ayikadini ngane ndadala wonke umuntu ufuna ukubhikama kodwa abekho abantu abadlulayo bese bayaqala into ezintsha kuvela into ezintsha zenkosi Jesus oh becoming how my friend namachembe ukuqe emotweni asiyazi le yakhe amen mawungabuza umncwango bakwakhumbuza makini etrain cha oh becoming yes abantu abantekenteke amen mina ngazi intombi lehlala emthandazweni amen macho oh mama bahlangene noma bengabizanga hapa uyozumenywe nalapho boba basinenkinga ukuphikusha ukubaleka uyakhulekwa ngela ngethize ufake abasho ngisho ubone fana ucela abantu abezi uqale ngo11 bancane 1 by 1 1 by uvele anofika phela abantu abake baby girl how are you sleeping
ngiyacina phela nunuzi uzokhona ukukhuleka athay mangazi nje I'm not feeling okay this post la na ngama awada baby I don't feel okay kanti ubhizi esibukwena uzama icontent manje uyathandaza ubatholi amen abantu abateketeke uyazi khona abantu bazana amahle akholwayo ubotho umlengane uvele bebuhle mo ngoba umbethwa manje kaNkulunkulu intombazane iyaphatha amen khona ngibona sencane ngizinsuku kusho ukuthi ugele uyabona usemdala uselabo 37 bakuzwane 40 usephatha usefaka ijazi lelisho elithi becoming Mrs Jesus kodwa Zakhari lebo sekushonile ilanga manje usathi becoming Mrs Jesus sekushonile ilanga sesidlulile becoming Mrs Jesus ngokuyizama wayizama futhi letho igazi yabona kuhluke sibonile manje ukuthatha insizwa ivele yosona umuntu ona 20 years ijombe la ithi for 20 years bona usona 30 uqale Jesus uqale uthi baba siningi bese sibonayo mina namantombazana aqale manje umuntu ayofuna ajimele wasejima kakhulu mase nebody right shoot izinto lezi sanefika yomnyovu bamudlule njalo abafana bayofuna ongangami ongasazi ngobuyale akuranga usamboni kuhamba njalo amen kanti lokho ukusilela wena ukuthi wena akudluli into ezidala bese siyakufela izinto ezintsha intombazane njalo ayiyona inkinga nasebandleni khona nolimali nje washado yalimali washado umuntu yalimali kushade kubo athi kanti uJesu ngangimenzeni kanti mina uJesu kusuke ekhosha ingane encane abane baba basekho phakathi kwethu sebaya kashembe ngoba khona it's okay noma no 17 it's okay kodwa kulendlu kaNkulunkulu siphila impilo engcwele umshado onomshado ngicela ukushiqinisela ibhlungu bazalana prophet asizushada sonke mangvelasi awubatshela ngesingisi awukusho isingisi lesaphesheya sithi isingisi special in English angithi awufuna amakhala ngumuza ngibeke imali ufana amakhala ngumuza ngifuna batshele wena awusho we are not all going to get married kizela all khona nje abahlukaniselwe uNkulunkulu amen kukhona ivesi ngisalifuna babuzwane lithi amantombazana ayimbali zethu kuyalicela ninginike lona likhona ephephelini angikaze ngibone ukuthi sisibhali imbali yabuna imbali yavuthulwa njengotshani kodwa wena you are chosen you are chosen man awuyona imbali efuthi kuna manje sakukathi kathiwa hey ufangela noma obathizela webafuna sifangela ungabe origin akumunga mfana akufafela ekhaya sidinweni akasiba kodwa baba khona bamuncu ngama orange abekho phakathi kwethu ayibonga inkosi you are chosen
You are separated. You are called for a purpose. Ufundile ungafundanga. Amen. Now bafethu yazani into yami. Yazi ngikhulekelani ukuthi ngipintshwe amabhuthi khona ngizohlala phansi. Amen. You are set apart. Look at Esther. Amen. Esther was an orphan in self-food. Oh amen bazalwane. She was an orphan. Wakhuliswa uMordecai. Oh amen. Wakhula. Wafika isikhathi la khona inkosikazi asebukhosini idelela khona. Yaqala indaba kaNkulunkulu. Oh amen. Yayisa yabizwa yangavela. Yanto yedivorce. Walandwa lo kade engasazi. Wazofakwa ithanda uma esethi bazalwane. Kuthi wakasicwala uyenkosini. Uthi unelele kuyona. Wayemphethe amandla kaNkulunkulu. Let God be isembatho sakho. Hawuzuyixaka. Angisho ukuthi kubi ngizweni. Ukuyipenda angisho ukuthi kubi bakuzwana angishongo. Kodwa usuzipende wabuhle. Manje khona namashiya athengwayo, khona amehla athengwayo, khona iziphe ithengwayo, khona inwele ayikho into engathengwa.